Ay, kwathu. Bakena umfana nompenzi. Thokozani bogogo, thokozani makhehla bogogo namakhehla. Namhlanje ngithi hayi uthi ngizonilandela-ke usweet wale moto le ugogo angibusise ngayo. Bogogo namakhehla, ngingasho ukuthi it's been 2 years ngilivezile ngiveze le sipho lesi ugogo angivezela sona ukuthi kuyaphileka ngaso. Ngathi noma ngiqala ngithinta iy'nkambi ngiyabona ukuthi hhayi abantu bayathola ukulapheka. But-ke engingakusho ukuthi amabhizinisi bengivele nginawo khona amakhehla, but kwaba ukuthi akhula kakhulu ngoba sengihamba ngomsebenzi wedlozi. Angazi nami ukuthi kwenzeka kanjani ngoba even nalo msebenzi wedlozi angikhulumi nangamabhizinisi ami khona, but ngenxa yokuthi ngakhetha into ababeyifune kwasekuqaleni kugcine sokwenzakalani, kugcine sokuwukuthi-ke bayangibusisa. So ngithe namhlanje ngoba ibhizinisi lami elilodwa liyadlondlobala leli eliseRivonia, nakhona ngigcine sengithatha untokazi engizomshada, sasahlangana sasebenza lapha saba nebhizinisi elinye futhi esilifaka kanye nani esilifaka kanye kulela bhizinisi leseRivonia. So kunamabhizinisi awu-2. So bogogo namakhehla, iy'busiso nje after iy'busiso sangicela nje ningilandele ngiyonitshengisa imoto engizoyithenga namhlanje. Hayi ngizobona nje. Thanks, man. Thanks. Sure, bro. Yeah. So you can pursue. Yeah, but I didn't want to be serious. I just came with cell phone, you know? Can I get your cappuccino. It's a classic. Right? My pet. My pet. Okay. I don't want to do it out with this one. No problem. So who knows it? No, kasi ako, pwede ko na lang. Okay. It's fine. One more. Bro, can't forget your new baby. How you feeling? I'm so happy, bro. I won't lie. I'm excited about course. everything. You know, it's my first big car like this. You know, I always buy those small cars. Because, you know, when you get into becoming nice in life, you just have to have something. I agree with you, 100%. Yeah. And I mean, there's even a whole long story behind us, but I think that car's definitely meant for you. Really, man. It was Are you meant. sure? Definitely. Convertible. Thank you And so I can much. see you like to be seen, man. So you need the top down. Eh? You like to be seen, so you need the Yeah, top man. down. You People know, must know sometimes who's when you driving do the your house. work properly and your ancestors are blessing you, you have to show people that if you follow this way as a black person, your ancestors will what? Will bless you. 100%. Yeah. Let's have a look at your baby. You ready? Yeah, I'm ready. 3, man. 2, 1. Your AMG is 43. Man, you're the best actually. I'm planning to come back in 2 years' time. Of course. If We're God moving up blesses from me, there. I'll come back in 2 years' time. Man. Thank you so much, man. brother. Coming back to the G-Wagon, man. Thank you so much for making it possible for me. I appreciate it, man. Thank you so much. Yeah. So yeah, before I drive it, like let me just pray for it, Of course. Go and ahead. then
After that, Go ahead. ezokwazi ukusikhamba selapho sinamandla sisalulazi kuyisola samfundisa le ndlela lehamba yokuthi ngaphakathi sihlale nje nqola yombili sivikele ngibiza ney'dala zami uNkulunkulu emashayini afefuzifile ngibiza nemumuzo ngibiza nemakhala ngicela ukuthi ingikade bokhokho nomakhehla ngibiza nani odlamini osibalukhulu ngicela ukuthi nibe nami ngibiza nani noma uMagasela nina abakondlu futhi nani nina abakunyimali ngicela ukuthi ningilekelele ningivikele ngaso sonke isikhathi ngibe ngihamba ngale nqola le kungakhona ingozi kungakhona izinto ezimbi ngicela ukuthi ningisingathi ningineze uthando nempumelelo wonke okuhle ozoqhamuka nale moto ukwazi ukungidlobalisa ngiyithenga ngoba ufuna ukuthi ngaso sonke isikhathi ngihamba ngayo babone ukuthi idlozi liyasebenza babone ukuthi idlozi liyaphilisa ngegama elingahlela ukuthi uSimakade sezweni ngithemba wona Simakade manje kuzobe phakathi awuthi sezulwini ngangcolisa igama lakho umbuso wakho mafike landa kumanzi umhlaba nje kwenziwe ezulwini siphena mhlawumbe sikwasethe emihla ngemihla sithethelela amacala ejona sizothethelela khona amacala asinike semlibe into esinzele ukuthi See if I wanna play with the Ngitshele ngumfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bento ethi izidasi